suka lahlala iyo leyo ntokazi ayigeji ulo lolo suku kulo lelo hora ngikubingelela mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela usiteteleka intokazi yakwaNdlovu phansi eMalimoti kuso leso sigodi indaba zensango phela ngikubingelela bukhoma kusiteteleka media uhlelo ingonyuluka lawo nambukeli usuku sibhalela khona uthi cha ntokazi teteleka nami kunodaba engifisa ukulidingida nomunye welunga lomndeni wami engaziyo noma sengizwile ukuthi kukhona okuthile akwenzile kimina engifisa ukuthi sihlale phansi sikukhulume namhlanje sibhalelwe uSiphesihle uthi simthathe siye ukuyobona ubaba omncane wakhe asazi ukuthi kwenzakaleni asiyazi inkinga ingakanani kodwa sizokuthola uma wena uhamba nami kulo lelo daba asambe mbukeli Abona futhi siyaphila phezulu igama lami ngisiteteleka ngokwaNdlovu Sibongo ngihamba ngifuna ithokozana obaba hayi ngathi nguwe ngifuna ngoba izwi lakho ngiqala ngike ngakhuluma nawe efonini wagcina usudecide ukuthi ungiblock mfethu lo bekungifonela yebo futhi mina ngikufonela mina ngithokozana kwenzenjani kunodaba esifisa ukulikhuluma nawe mfethu noma kukhona umuntu osibhalele wathi ucela simfunise wena ukuze sikwazi ukukhuluma nawe manje niza namakhamera apho kanjena angithi bhuti wami ngoba bengikufonela bengifuna ukuchaza ngona lo msebenzi manje wena bhuti waye ungabe usanginika ithuba lokuthi ngikhulume nawe angizwa kahle mase ngikhama namakhamera kangaka ngizofuna ithokozane angithi ithokozane sikunikile ithuba lokuthi singakhuluma nawe ngaphandle kwawo wase uyanqaba wena wanganginika ithuba lokuthi ngikhulume nawe ubani alonibhalelile angikwazi ukumusho njengamanje ngoba uzogcina umbonile kodwa wena ungangivumela ngihlale phansi nawe ngikubuze lembuzo embalwa hayi sengingakwazi ukuthi ngikhulume kahle nawe akonilandeni lo muntu lo ngoba manje maniza la nje nimbusa nabo bonke lento abagcwele la bazobuka mina abantu la kodwa nguwe osungabe usuyenza sekuwukuthi usuyabukwa ngabantu uthe manibhalele wakhuluma ngani angithi bhuti wami leyo nto ngizokwazi ukuyisho mase sihleli phansi ngoba yinde akuyinto engavele ngisho ngimile nje hayi angizwa kahle amakhamera yona impela engayifuni cha bhuti wami sicela nje usiphe itulo sikwazi ukuhlala phansi ngaphandle kwawo asikwazi ukusebenza itulo nje nibizobani ngoba mina afanga ngabe nibiza lowo muntu lo ngikhulume nalowo muntu owonithumelela ekhaya angithi bhuti wami yimi engade ngicela ukukhuluma nawe wena wanqaba ukukhuluma nami njengamanje wasungishiya ngingenayo ichoice yokuthi angikufune ngize uthe oyena othokozana lo yena angikwazi ukusho ukuthi ubani ongibhalele ngoba uzogcina umbonile wena vuma ukukhuluma nami ukuze ukwazi ukuthola ukuthi ubani kahle kahle lo sithume amakhamera wona engayizi impela cishane ke lento uzokwazi uzovele ngineze isitulo sihlale phansi sikhulume asikwazi ukukhuluma ukwacisha amakhamera ngoba yiwona silethela ekhaya ngithi mina ngikunikile ithuba lokuthi hayi ngibona ukuthi uvela uphume sesiwami la ekhaya angikwazi phela phela manje shuthi siyaphikisana sophikisana la ekhaya phela manje angithi ngiyacela njengamanje ngane ukuthi ngicela ukukhuluma nawe ngikuphoqa ngiyacela hayi ngizwa kahle mhlawumbe nazi itulo ukuthi ngiqambe nazi itulo ngizwe kahle kodwa nje bangena inkulu bengazizwa kahle ngishiya la namakhamera nihambe itulo cha bhuti wami asizile ukuzola ngoba nami phela hayi asizange ukuzola ngicela sihlale kanje cha abafowethu ngeke beze behlale phansi abahlali phansi abahlale phansi bazokwenzala shuthi ngizoshaya mina phela itulo mosi cha bakushayi mfethu bakushayi bakademi awukhulume ngizwe hayi sezongiqokula komngcono kodwa impela nje mangayizwa lento ingene nje ngiyavala yazi bhuti wami mina angizange ukuzolwa nawe angizile ukuzolwa nawe yebo umsebenzi wami akuyikhukulwa nabantu kodwa ukusiza abantu bekwazi ukuhlala phansi bethelelana amanzi makukuthi khona la ukoneka khona ake ngizwe phela ukuthi wawubani engibonileke mina la phela ngile ngoba manje phela ngiyabona ukuthi lokhu baphiza amadoda ethu zokwamameli angazi phela kufuna ukwenzakalani mina okay ke bhuti wami igama lami ngishilo ngathi ngiwusiteteleka ngisuka ngaphansi kwesiteteleka media uhlelo ingonyuluka yebo la mfethu kunomuntu okuyo sibhalele othe ucela simthathe size kuwena sizokhuluma nawe sizamileke ukufuna ukukuthola ocingweni ukuze usinikeze imvume yokuthi sifike la ekhaya kwagcina kungenzekanga ngoba uvele wathatha ngolaka okay cha bhuti wami njengoba bengingasatholanga nethuba lokuzichaza kahle igama lami ngusiteteleko ngingwakwaNdlovu Sibongo ngisuka ngaphansi kwesiteteleko media uhlelo ingonyuluka kunomunye wabantu osibhalele wathi asimphekezele eze kuwena ufisa ukukhuluma nawe uke wazama kaningana ukukhuluma nawe kodwa wena wagcina usumchitha wangavuma ukukhuluma nawe sikhuluma ngani
Okay ke mfethu ngizocela ngisithi ukubuyela emumva kancane ngithi uthinta impilo yakho beniba ngabe kuma wenu umzali nje sasibabili nani babili okay wena nomunye intombazane engabe nomuntu wesilisi hayi umfowethu nganginaye umfowenu igama lakhe owusibusisi yebo sibusisi okay ukuthatha lokho no angithi njengamanje siya kuyo lento yokuthi kuze uwazi sizathu ukuthi ngifike kanjani la kumele ngiyithinte lento okay ibinjani impilo phakathi kwenu noma ubudlelwane phakathi kwenu nobabili njengabafundi njengobhuti ebebezalwa ngumoyethu ya kwakungekho into eyayimbi phakathi kwamsibusisi kwabe yonke into ayirayithi sasibambisene nje lo lapho nalapho lo msebenzi lo sasiwenza okay beningabantu abayisebenzayo uma esehamba umfowenu emhlabeni kwenzakalani ngayo uyagula nje wagula impela wagula ushiya abantwana abangaki ngemumva umntwana wamshiya washo umntwana yedwa usiphesile okay emsebenzini ebeniwenza nina nobabili engicabanga ukuthi ikhona inzuzo onenzelile yona yena esengasekho nginamanga mangisho njalo ya ikhona phela noma sasibambisene phela ngeke ngisho ukuthi kwakuyinzuzo yakhe yedwa kodwa naye ukube wayesekhona wayizothola ingxenye yomsebenzi wakhe ubani akafanele ethole yena sengisho ukuthi ukube wayesekhona yena usibusisi wayezoyithola ngasasibambisa umsebenzi wodwa sasika amahlathi uma sehambile emhlabeni awusasibona isidingo sokuthi ingxenye yakhe itholwe womunye wabantu abashiya emhlabeni kuyimuphi leyo muntu lo kufanele nginikeze lo ngane usawashiya emhlabeni angithi kade ngizwa ngawe bhuti wami njengamanje ukuthi kunomntwana wamshiya uSiphesile iliphi wena igalelo olidlalile empilweni yakhe njengobaba omncane ukuthi akwazi ukuphila noma akwazi ukukhula since umfowenu bengasekho emhlabeni hayi okaSiphesile mbe engakwazi ukukhuluma khona ngoba okuningi engikwenze naye umfowethu ngangazi ukuthi ingane lena mina kufanele ukuthi nayo ngiyifake entweni ngaleyo ndlela ngoba phela wayena umfowethu lona mina engamfihla akho ngane ayazi ukuthi umfowethu lana khona izinto abhekene nazo phangeni ngezezo ngane angithi itime ikhulu ingane yalibona ibhizinisi lasekhaya lenzeka nobaba esikhona ubabwalo ibona ukuthi ubedlala indima lapho nalapho yazama futhi ukuyisondeza kakhulu yabamba liphi iqhaza nalo ngane ukhuluma ngayo angithi esengasekho iyasho ithi ike yazama ukuyisondeza kuwena njengomuntu owayibambisene nobabwayo izama ukuthi uyicathulise emsebenzini wasekhaya abonje lento mina ngizwa cha mfowethu ngizwa nje kahle kwangempela lento lena okay wena ke njengomuntu ingane ibisilifundile ibhizinisi lasekhaya yeso ya isizama ukuyisondeza kuwe ikubambisa lapho nalapho yini lesikususa ekhaya isithi hamba ngoba nakho sekukhona inzuzo yomsebenzi owenza nomfowenu ungasayibona phela nami ukuthi angihambe ngayiphilela impilo yami wahamba uyiphilela impilo yakho ngabo sahamba ngayiphilela impilo yami nje ngiphume ekhaya okay okusho ukuthi wena njengomuntu okuye wayibhizinisi nomfowenu kwakungakuphatha kambi ukubona uSiphesile eseqhubeka ezinyathelweni zikababa wakhe ngaphandle kwakhe wazoba kukhona impela ngoba phela wayengaseqale kanjani na ibhizinisi nkukhu okay nanso-ke ingane usuhlulekile wena ukuyifukamela ngithi isiyayizamela ke manje yona esayidini yini esinzima kuwena noma esibuhlungu kuwe njengoba yona isizamela ukuyimela hayi anginawo amaningi lapho ngangcono wangitshela ukuzama ukuyimela manje uyabona nje njoba ngasuka ekhaya nje nami ngazoyihlalela la ngangenzela khona ukuthi ngisuke nje ukukhuluma mina ngifuna into ezongikhulumisa kakhulu okay angifuni into ezongikhulumisa kakhulu kulungile mfethu ngiyakuzwa angithi umsebenzi ebeniwenza ekhaya umsebenzi wamahlathi sike ingodo okay sike ingodo wena wahluleka ukufukamela ingane kaMfowenu ngifuna uzisicacise kahle lento wahluleka ukufukamela ingane kaMfowenu uyifundisa ibhizinisi wathi usuthola imali enaniyisebenzele nobaba wenu nobabili wathatha isinqumo sokuhamba ekhaya ngahamba impela okay ngesikhathi usuhambile ekhaya iyasala yona izama ukuzimela sekunezingqinamba ebhekana nazo eziwukucekela phansi umsebenzi wayo noma ukulwisana nomsebenzi wayo ngoba izimenshini ukuthi ike yathi ingodo zayo sesiyephawundeni seyilindele ukube ngabe ziyaphuma zashiswa yona isolo zashiswa mina zongodo lezo njengoba wena mfowethu kade uthi kimi nguSteteleko uthi
vele kwangeke ukuphathe kahle ukuyibona ivuka iyimela wena ungishiyana kuphi mina enhlizweni yami ukuthi mina ngihleli lana nje la yazi ukuthi mina ngasho isingodo zawo le wena wayishelo babwazi wongenakho yini wena isizathu sokuthi anginezami nengodo mina azikho ingodo mina engahambe ngishisilele emakhaya yeah azikho ingodo ehamba ngishisile mina anginezami ingodo engagcina ngize ngifike lana nje kuyi manje ngisathola ishekelazo futhi kuyi manje kodwa wena yayisa mina esikaleni uyakwazi ukuthi lezo ngodo esikaleni yani angithi njengomuntu okuyo bese fundile enabantu abamsizayo ubevele elungele noma elungiselela ukuyizisa esikalini kodwa ngesifo sokuthi vele seyishile usezozisa kanjani esikalini seyishile hayi shutha kabhekana nabantu abezama ukumsiza lezo ngodo eseyishile kodwa nje okwengodo eyishile mina ngizazi okay angizazi nje mina ngineyingodo zami mina engayishiyayo le engihambisa mina ekaleni asibuyele kulena kuhlulwa yini ke wena mfowethu yini eyakuhlula ukuthi seyiphumile imali kababa ubaba kaSiphesihle unikeza uSiphesihle ingcenye yemali uthi ngoba yasetshenzelwe ubaba wakho nakho ngicela ukwenzela iqiniso bengithenga nje impupho ekhaya kanti izinto yiphi lo mali efanele zingineze yena obekubalekile yimpupho bengithenga nje awukwazi ucabange ukuthi leyo mali ngoba ibingaphezulu kwempupho ukuthi ukhiphe ingcenyana yemali ethile bese uthatha leyo mali ukuthi usize yona phela ingane kamfweni ukuze ikwazi ukuqhubeka nempilo mhlawumbe kukhona ukuyisitifiketi ongayenzela sona hayi anginawo amaningi okay anginawo amaningi angingamkhulumeli kakhulu angimiyeke ezoyikhulumela ngoba kuningi ngihamba naye kanti yebo samba naye ngiyathola nokuthi mfethu wena wawunomshwayilense owawuvulela umfweni okuyiwona owamncwaba mase eseshonile emhlabeni kodwa ke angifuni ukuyithinta kakhulu ngizocela nje elilodwa legadi lingilandele yena bese siyakwazi ukukhuluma hayi mhlambe ngacishe bengcono uma ukhona yena ngoba impela lento eniyikhuluma nje angiyizwa kahle mhlambe yena uzokwazi ukuyichaza ngendlela eyiyona umuzi ukuthi iziphi lezo mali kababakhe engahamba nazo mina achaze nayingodo engihamba ngishisile okay kulungile ngizocela ulingilandela yena okay cha butwami ngicela ungavuki ngolaka noma usumbona yena uSiphesihle ungabikho kuzokuphatha kambi ngoba kahle kahle sizolungisa hayi mina ngifuna angichazele kuphela ukuthi njengoba enilandile la nilande khona ukuphi engasuka nakho le ekhaya ngeza ngakho la angithi ukuthi phela wena ukwazanga ukumenzela iqiniso okay ngizocela uthola isitulo azohlala ngapha okay ngicela ungithathele isitulo nasi isitulo lapha okay hlala sibeke nje khona la hlala nje ukhululeke ngicela mfethu ubuye uze ngapha nazokho ukuze bengangibulali bhuti wami ke nangu uSiphesihle okuyena umuntu okuyo sibhalelile wasicela ukuthi size la sengikhulumile ke nobaba omncane wakho Siphesihle uyasho ukuthi uThokozani yebo ikhona imali yaphuma eyayiyingcenye yomsebenzi abawenzile benobaba esakhona ubaba emhlabeni kodwa iphipo ayi ngicabanga ukuthi nguye ngoba phela iyona into engizele mina la ngithi ngifuna ukwazi ukuthi imali zababa zashonaphi ngoba ngiyazi ukuthi mina nawe nanisebenza nobaba lesikhathi uza la ungitshelele uthi uza la ekhaya Fana ngikutshela ukuthini ubusukhanga bama camera nje kanje la ekhaya wena ngenkathi usungibingelele uzohlala lana ngenkathi ubaleka nemali kababa uzohlala lana wena wangitshelana usungibingelele nje okokuqala nje Fana ngikubingelele ukuthi nginesikhathi sokubingelela ubaba ongathola lutho mina imalini wena engahamba nayo kababa wakho wena waziyo phela kwazi mina nani kanti manje wabiza laba camera abagcwele lapha uthi abezofuna imali yakho la kumina ngoba bafuna bekubona ukuthi wena uyisigebengu esinjani angithi yona into yakuxosha ekhaya ukuthi wena ufuna ubaleke nemali kababa mina ngabe ngisathola lutho kuyona okay ake sithi ukubuyela emumva kancane uSiphesihle ngiyakubona mfethu ukuthi iyakudina kakhulu le ndaba yemali kababa wakho iyangicasula ngempela iyangicasula ngoba njengamanje lo muntu uyazi ukuthi mina wangishiya ngingedwa ubaba wangizala ngingedwa ayekho umunye umuntu obengizamela uyena kuphela umuntu ebengithi ngithembele kuyena okay ubaba omncane wakho uphika ngalelo lokuthi yathi siphumile imali kababa wakho wayeyithenga impuphu ekhaya impuphu ngangakondlini ekhaya impuphu bengakondlini ekhaya mali nengako ngangitshela ukuthi uthenga impuphu imalini uyazi yapha imali baba wakho imali engiyaziyo wena uhamba namalini kanti wena umsebenzi bekuthi sobabisi nobaba wakho umsebenzi ubaba kasekho sekukhona mina njengamanje angithi
manje wona shuthi lo msebenzi wakho baba khawuthe ushefa kuwena wakutshela ngalokho washiye mina njengentodana yakhe mina futhi umuntu afanele athole owami lo msebenzi lowani mhlawumbe baba khayikhohlisa okababa ushonephi ke wona okababa bakho umsebenzi angwazi kusahlangane thina sinoba wakho emsebenzini owodwa wena fanga bobozile umsebenzi ukuthi imuphi umsebenzi ubaba kwayena yiphi ishiya kumina lapha ngikanani ngani mangimngaka ubaba ushone nini uyabona nje siphe mina mawusazokusuza okhuluma into engayizwa kahle sizoxabana kwangempela cha kade sacabana akuyona into ezoqala manje uxabana ngisaqala uxabana ngikathuthi manje baba empangeni zobaletha la uzofunda zamahlathi okay kulungile ke ngezwe angizanga mina ukuzokhuphula imoya yenu mina ngifuna sithole isisombululo isisombululo ukuthi alethe imali kami ilethe imali yami nje engayishiyela ubaba alethe into zami engayishiyela ubaba aqhubeke nginokuhlala la emagogweni ngoba phela yena angimazi ukuthi yini yenza ukuthi athathe imali zaba maqeda afuna ukubaleka futhi okay ngicela sithi ukuchaza kancane noma ukunaba ngingeza kuyo leyo mfowethu ngicela sithi siyazi indaba yokushisa kwengodo ngishilo ngathi asikidinga sokuthi lokho kuthiwa ngiyasola nanga umuntu washisa ingodo zami okay ima ngiyacela ngicela nehlisa umoya ngifisa sike siyichaze kahle lento sipesehlu yeso siyiye kahle ngeyigaba zayo ngiyazi ukuthi umoya uyaphakama ngesimo sokuthi into ephakathi imali kade lakuphatha ikhanda vela akwazi ukucabanga nje uzoqala manje nikuphatha ikhanda le ekhaya ngashiya nomuzi ngabe ngazokwakha ngayihlalela la isangilandela futhi namakhamera futhi ayikho into ngilandela nani wena lethi imali yami ngiyekulandela wena okay imake ngifuna singene kakhulu okokuqala nje ubaba wakho uthi wayenomshwalense awenzelwa ubhuti wakhe vele wayenomshwalense futhi ngenzeka ukuthi uyena lo futhi wambulala ubaba ukuze uzokwazi ukuthi ayithole lo mshwalense angifuni nomshwalense ngifuna imali angithi umshwalense lo wamngcwaba ngayo ngifuna imali yakhe ke bewuyisebenza naye mawuzosuka le empangeni uthwala ikhanda uze la uzongeza vele ngidonsa induku la endlive eqoba qopha uhambe nabonke labantu abagulelana ngisho le mveni kokudla imali kababa wena yipi imali ababa ngayidlaya yipi imali kababa wayidlaya yabona sesivela nisokweni ngambela ngoba manje lento izongicasula ngempela lento cha bhuti wami ngicela kahle ubaba futhi ngabe uyacasula phakathi kwami nawe bese ngicela uwehlisa umoya awukwazi ukuthi ungasuka nathi le empangeni uthulandwe empangeni wena uze la uzosusa umsindo wena kumele ukwazi ukulandisa kahle umuntu indaba ungavela usuku phakame noma uvuke ngamandla ukuthi nawe akwazi ukuhlupheka ngibenaka akwazi ukuhlupheka ukuze sikwazi ukuhlupheka okuhluphekile sitshele phela kahle ukuze sizo understand angeke size si understand uma wena uzovuka ngolaka angithi ukuze into siyazi kumele usitshele mina yini ngizoyi understand kanjani umuntu ethatha imali angithi phela ukuze sikwazi ukuthola isombululo sendaba yemali asiqale ekuqaleni kwenzakaleni kwamoshakala kuphi yini esingayilungisa ukuya phambili because njengamanje wena uyayixova yini ashode ngayo ngoba uyixova asikwazi ukuza ubhlungu odlule kubona ngoba wena uvumela umthengela ubhontshisi lapha nekhaya uthi yabona ngathi ngiyamuzwa ke lo muntu ngithengela impuphu nobhontshisi amalini engaka uzofuna ziphi imali leyo ngicela uthule uzofuna malini wena bhuti wami ngicela uwehlisa umoya yonke ngicela uwehlisa umoya malini yonke ukube benikwazi ukukhuluma nobabili ngabe mina Siteteleka ngikho la isizathu sokuba khona kwami la yingoba nina nobabili nihlulekile ukukhuluma ngiyacela ke siyilandelisane kahle lento siyikhulumeni kahle ukuze izophuma inesombululo siphesihle angithi ngoba ngikubuza imibuzo yingoba yonke into ngifuna iqondakale ihambe kahle so musa ke wena ukuvumela umoya uphakama ubheke phezulu bese ugcina usulahlekelwa na ukukhumbula ukuthi yini esize ngayo la andisize kumuntu ongakanani ngizodlala ingane nje le uthi wena kune insurance eyayivule ubaba omncane wakho wayivulela ubaba wakho okuyiyona ocabanga ukuthi ngoba wathi meseshonile ubaba kwawuye umuntu ongamela zonke izinto wagcina sethola nale mali yomsebenzi babe wenza ndawonye kunjalo vele wazini okay umsebenzi ngazini ngazi ukuthi wena wadla imali kababa lokho engikwazi ngicela ngikwazi ngicela ukukhuluma hayi ingane ngizoshaya ngicela ukukhuluma awu vele waqala ngemali awuqali uma eshona ubaba noma ehamba ubaba emhlabeni uhambe kumuphi unyaka ubaba ushone ngo2015 yebo okay wena ukushiya ekhaya uyingane usala nayo ubaba omncane wasalanga wabaleka lo ngani wadla imali wabanethe uqeda ukunqaba ubaba wabaleka ngoba efuna ukuyodla imali le ukhula kanjani ke wena ukhuliswa ubani angithi ngifuna size kulobo bunzima obuthwalile wena ubukhuliswa ubani ekhaya engasekho yena nobaba wakhe engasekho mina ngahamba ngayohlala komalume phela
wahamba uhlala komalume. Ngihamba ngawuhlala komalume ila ngifike ngakhula khona. Ngazama futhi uzohlala komalume. Ngicela ngitshela ukuthi ngizalana ngicela uthule Phuthokozani ukukhuluma nawe. Wena ngabe lethi imali yami. ukuze sikwazi ukuba nesisombululo ngicela omunye anike omunye ithuba lokuthi akwazi ukukhuluma. Ngicela uqhubeke wahamba uhlala komalume kwasekwenze kanjani? Ngahamba ngawuhlala komalume. Ngafike komalume ngabikela udaba ukuthi asekho umuntu engihleli naye njengamanje. Ubaba ukhetha ukubaleka, ubaba omncane lo, ubaba omncane lo wakhetha ukubaleka useyidlile imali zababa. Ayisekho umuntu engiseli naso kuyangiphoqa ukuthi ngiyohlala komalume. Bafika komalume bangamukela kahle. Ubusafunda isikole ngaleso sikhathi? Bengisafunda isikole ngaleso sikhathi. Kwaphoqa ukuthi kufanele ngishintshe nesikole ke manje sengihambe ngiyofunda ngoba sengiyohlala kwenye indawo. Ngishintshe isikole ngihamba mangifunda lapho ngaqeda nakhona ngifundiswa komalume kwezinye izinto ngiyabalela kuzona ngisakhulanga kahle kodwa ngiyazazi mina ukuthi nginezinto zami ngifuze ngabe nginazo engayishelo ubaba. Okay. Phela senjalo kuma ngiqhubeka bacela umalume ukuthi bengisize ukuze ngikwazi ukuthi ngizokungene zonke izinto zikababa ethi sathi masikhuluma nabo ngabona kodwa ukuthi yinto abangayinaki ngoba bafuna ukugxila kakhulu phela bona ngoba womalume bafuna ukugxila kakhulu into zakini. Yebo. Ngazama ke ngendlela engizama ngayo ngathola abantu abangisizayo ngoba nami ngize ngazama because ngase bese ngikhulile nami kwenzeka zonke lezi zinto ubaba besebenza nawo ubaba omncane. So nakho ke wena usuqala ufuna ukuyimela ukuqala kwakho ukuzama ukuvusa ibhizinisi lasekhaya. Yiphi ke lencindezelo osuyithola noma lokubuyiselwa emuva ngomsebenzi wakho? Angithi phela ngoba sengiqalile ke nami kuyivusela wona umsebenzi kababa lo ngiqhubeke nawo ukuthi nami ngizokwazi ukuyiphilisa. Nangokuseshisa ingodo zami futhi manje. Nangokuseshisa ingodo zami ubaleka nemali yababa ukushisa ingodo awu. Yini le kwenza wona specifically ube neshoyo ukuthi uyena umuntu oshisa ingodo zakho? Ingoba wayengeke azangishiya azi ukuthi ubaba ungishiye ngedwa ungishiye nawe yena umuntu angishiye naye akwazi ungishiya ahambe yodla imali engalweni mase ethemba ukuthi uzongikwazi ukungibuka nje ngiphumelela phambi kwakhe. Yona nto akazwani nempumelelo yami angazi noma akwenza kanjani sesikalini noma zayisehlathini phakathi. Hawu ingodo zayidinela ukuthathwa yi-truck ingodo ihambe wafika wena wayishisa uyibuza kanjani into yazo wayishisa kuphi kanti wena kuphi la wayishisela khona ngoba uzobuza amabhunu phela lempanga ingodo zasha kanjani asingasaqili ke ngoba uzongiqhaphaza thatha abantu uhlangene nawo kamabhunu ngicambuza nanda ngoba phela ingodo maselapha esikaleni kodwa amabhunu ingodo asingaqili ke kakhulu yini ingodo yakho zashiswa yimena asingaqili ke kakhulu awulethe kababa kulungile uyishisa ngilethe kababa ke imali. Okay singasaqili kakhulu kweyingodo wena oyilwela kakhulu ile mali kababa iyona leyo okuyiyona oyifunayo. Angithi phela le mali kababa iyona into edala ukuthi ngilelele imali kababa kakhulu ngoba useyishisile yamani ukuba akayishisanga yami nabe ngizoyithula indaba yengodo manje akakwazi ukufika abaleke nemali kababa efuze ngabe itholwa yimini emveni kwalapho nami mase ngiyizamela mase phinde shisa wami umsebenzi kulungile akabuyisele ayidlayo ngoba phela kuyacaca ukuthi akafuna ungibona ngiphumelela mina. Okay ayifanele ngikuphe zonke lezi zingodo sibuyise vele nemali ngaphezulu nemali ukuthi uzobuyisa ingodo nemali ngisafuna ukukhuluma nawe. Okay ngicela ukukhuluma nawe namali zonke lezi zingodo nawe vele buyisa imali yami zonke lento khona ebusiness ngisho nezami ngaphezulu ihlathi lami ulithathe lapha empangeni. Okay ngoba indaba ukukhuluma nawe angisakufuni nje ngasuka le empangeni ngangisukisela yona indaba yakho le namanje usangilandela lutho ubalandela ngamafoni lapha nomalume wakho yonke into akazungijetha ohlala komalume bakho. Okay ngifisa sibuyele kuleyo ukuthi isiphi sizathu wena mfowethu owasibona noma esiphathekayo esenza ukuthi uzuvule umfweni. Yabona nje sesikwa lento leyo olukho ngibuza wona ngisayithandi nje wayona nje manje ngisayifuni nje. Ufuna ukhipha amaqiniso uzoyithanda kanjani ngoba phela ngona ngabe ukhipha imali kuhlukwane nawe. Mina ngifuna ukuthi siyithinte leyo ukuthi isiphi lesi sizathu esiphathekayo esenza ukuthi uzuvulela umfweni umshwayilensi. Phela ngeke singakhavani nomfowethu naye umfowethu makuthi wayengikhavile wayekwazi lo usongikhavile yena. Mina maye ngabe kuyimina ngemvulela umshwayilensi kwaba wrong lokho ngusekuhlakanipha yena lo ezongibuza lezo zinto lezo. Umshwayilensi ukuthi kwenzekaleni ngoba phela ubaba wayenazo imali zakhe ayizongibona ngikhavile mina lo. Uyikhavile. Wena wawubhekelela ukuthi naye lo akazi noma leyo ngimkhavile uma ngimkhavile. Yini ngife fana noma ngikhava kule uzofa angeke ngife. Ngeke ngisho ngakhava uzuthele ngeke. Uma kusuke kuvulwa imshwayilense kuyenzeka eminye kube nezimali ezisuke zizophuma ekushoneni kwalowo muntu kwesinye isikhathi kungabi ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi futhi kube ukuthi ukhokhela izindleko zomngcwabo kuphela. Ikhona yini wena imali owayithola kulowo mshwayilense lowo? Namhlanje ngizwile impela ngijikizelwe yesusu ngizobhekana nenkinga namhlanje la. Yabo nje mina musukuzenza isilima. Kade uqala ubhekana nenkinga wena wadla imali kababa. Ucabanga ukuthi lento ngeke izikulandele. Okay ke ngiyafisa mina ukuthi
Uma ngiwubuza umbuzo mfethu ungiphendule wona. Awubuze ngudadewethu uqede nawe nihambeni manje Okay. nokho ngisebenze la ekhaya. Ngiyabuyela ke futhi kuleyo ukuthi ikhona yini imali eyaphuma imalini yomshwalense noma cha. Imali eyaphuma kamfowethu kwangayona imali etheni kwaba imali dlana nje encane. Eyayiqondene nawe njengomuntu okuwuye Qondene nawe. Mina ngimkhavile yebo. Nona imalini oyifunayo. Qondene nawe kufe wena. Nona imalini oyifunayo kulowo mali ke wena. Ngifuna yonke kufanele ngize ngifuna yonke imali kababa. Wayifana ukuze ngithola ukhathi kuyona. Wena lo umfowethu wayekhava ubani umfowethu? Umkhavelani. Ungeke ningakufanele igcine mawukhona umuntu owazi ukuthi uzofa noma yini ngoba nama wazi uma Awazi ukuthi uzofa noma yini. imake specific. Mawuthi ubaba wazi ukuthi uzofa noma yini. Ima specific. Ngizinto ngisho ukuthi lo mbaba omkhava ngoba ufuna ukubulala bese ngazonke imali. Wagula wayephethwe yini? Wagula wayephethwe isifuba. Wayephethwe isifuba. Sikho isifuba bese sabulala umuntu uyazi abantu bephethe Manje ubona ukuthi wabulawa yimini babakho. Inkulumo zakho mfethu. Wena umbulala vele ngakwazi ukudla zonke imali zakho futhi hayi ngeke wena. Inkulumo zakho ezenza ukuthi sibone Uzofika ngizosana amaphepha empangeni nguphe yonke leya business lapha ekhaya. Letha konke ubuyise nemali owayidlayo konke ngiyakufuna vele. Okay, njengomuntu osezinze kakhulu la eThekwini oseneminyaka engayi ekhaya. Isiphi isizathu esenza ukuthi ungasayi ekhaya? Ngoba ngihleli kahle phela Isela nje noma wengane zami. Isela phela lihlanda wonye isela lihlanda. Ngangwalela khona vele kale ekhaya ukhona izinkulumo efike iqhamuke. Ubalekela ukuthi usutshontshile isela lihlanda wona khululeka vele kuyaziwa lokho. Ima specific ukhona omunye umsebenzi okwenzayo lana noma awukho ke ihlanganela nje. Ukhona omunye engihleli phezulu. Yatshontsha. Bangaki kusebenzela iqiniso ngemali abayisebenzayo nongabenzelanga iqiniso. Hayi. Eqiniso kweqiniso impela hayi abengakacabangi ngifike ngenzela abantu iqiniso. Okay. Ngoba mina Alikho vele nje manje ngiphantela ngawo la. Engikwazi ukuphilisa ngawo ingane zami kuphela. Okay. Kufanele kuphile zakhe. Ukuthi lento yemali noma yokurobha abantu igcina iba yinsila. Igcina ijwayele iba ukhondolo olujwayelayo uma umuntu olokuthi kube into yenzayo nje kungabe indaba zalutho udlale nje ngabantu. Uqonda ukunje ethi mina ngarobha abantu. Cha, ingakho ngibuza ukuthi bangako subenzela iqiniso bangako ongakabenzeli. Ngoba uhlulekile ukubhekelela ingane kaMfowenu emalini owayisebenza noyisi. Uzoyekiswa yini kanje ngamanje ukuhluleka ukubhekelela abanye abantu obambisene nabo uma wahluleka ukwenza egazini lakho ngqo? Hayi. Yabo nje nalombuzo ozongibuza wona la sisi mina angiunderstand. Mina ngiyakwazi ukuphinda umbuzo ukuze ungiunderstand. Mina ngiyakwazi ukuphinda ukuze ungiunderstand. Ungibuza ukuthi yini engihlula ukuthi ngenzele lo wena mfethu wahluleka ukwenzela ingane kaMfowenu iqiniso usebenze nayo. Ngibuza ukuthi ke mina labo ususebenza nabo yini le kwenza ukwazi ukubenzela iqiniso ekubeni uhlulekile ukulenza iqiniso enganeni kaMfowenu noma kini egcekeni. Mina ngithela wedadewethu into ofanele engizoyenza ukuze ngiphume ngiphele kulo mfana lo. Buyisa imali. Ngizohamba ngibuyele khona le emakhaya ngiyosayina amaphepha ngimuphe amahlathi wona. Ungangiphi awami muthi ukuthi uyangipha ngimuphe amahlathi ukwazi ukuphana wona manje. Bese ngifuna ukubheka ukuthi la wami uzowushiya kodwa lapha ekhaya uzogada ubanje base sokuyihlathi lodwa kawona nje lo. Wena nje wawushiya ngoba wawungasiboni. Wena ushiyela wena ubuthi sidinga ufuna ushiye. Wena usufuna ushiye ukuthi uyagula lo muntu hayi lo muntu ungakhulumeke nami kanjalo angilethele uyagula lo muntu ungakhuluma lo muntu awuzovethi ngiyakhuluma uyanqapha. Okay. Hayi vele ufuna unqashela hayi kuba bonje hayi. Ushiya umuzi wakini. Yonke nilethele lona la. Cha bomfethu ushiya umuzi wakini. Wasulindela ukuthi uphathwe ingane encane. Ikwazi ukuphatha ukudlula wena. Usola yona ngokuthi umuzi usuyawa. Yona kwakumele ime wena uhlulekile ukuma yayizophilisa obani ngoba wena wawusuhambile nemali. Ngani ngahamba vele incane ayihamba ihleba ngami bonke omakhelwane lapha. Kwakufanele mina ngenze njani lapha ngiqhubeke ngihlale ngibuka omakhelwane hamba ihleba ngami. Uyazi utshontsha kanjani umhleba ngawutshontsha wena ukhulumeke ngemali kababa yayithi ngiyatshontsha. Ngiyatshontsha ngihambe ethi ngiyatshontsha. Namhla izokho ngemali zabanye usuze watshontsha kababa ke manje imali ubaleka nayo ngoba. Okay, iyazi ukuthi inkinga ngathi thina abantu abadala einganeni zabafowethu noma zodadewethu
kulula ukuyiphosa ngamagama sithi zenzile okuthile ngisho ngathiwa azikwenzanga ngoba sihlezi singasifuna ukuzwakala noma ukulalela. Awusho wedadewethu wena yiphi into ofuna ngiyenze nje uchaze wena kwamanje impela la ekhaya ngisanidingwa nina nonke ke manje. Yazi ukuthi mina okungikhathaza kakhulu mfethu yini ile yokuthi lengane into zayo azihlangani ayinanto eyenza ukuthi kwazi ukuya phambili ngoba ayibuzobeka umjondolo la khona nizozento ziyaphambili ayibizohlala la isuka kufanele ngizohlala nawe futhi manje ilandela mina ufuna ukuhlala nami ngizohlala nawe ayibizohlala ngihlala nawe umuntu osebenzayo ukuthi uyibuze ukuthi yini efisa ukuyenza bese uyilekelela kuloko efisa ukwenza. Ushoda ngani? Ngishoda ngemali kababa oyidla. Uzoyenzani imali leyo? Ngizoyenza into eyisile ngeke ngize ngifane nangu ngiyontshontshwa bese ngiyabaleka. Imali yenu uyifunayo? Ngifuna yonke. Wafana lokhu ngibuza ukuthi ngifuna imali, ngifuna yonke imali kababa. Specific imali. Yini wena ofisa ukuyenza ukuthi impilo yakho izokwazi ukuya phambili njengezinto eziqhubeka empilweni mhlambe ufunde noma ukwazi ukuba nezicucu thizeni zokuthi ukwazi ukusebenza okuyizona engicabanga ukuthi singamtshela ukuthi noma singacela ukuthi kube yiza kwenzela iqiniso ngazo since vele nemali kababa wakhe ingasekho. Iningabi izinto esenqondweni nami kuba imali kababa isekhona ngabe ngazenza futhi ngabe ngiphambili kakhulu. Okay yini ke ukumbuza ngisakhuluma nawe kanti inkinga ufuna ukuthi imali kababa uphinde ngivimbe ngikhulume futhi manje. Hayi ngeke ngicela ungichazela ke yikuphi wena owufisa ukukwenza noma ofisa ukukwenza kumanje? Engifisa ukwenza njengamanje ukuthi ayikuningi kakhulu. Sibalele phela okumbalwa ukuze uzokwazi ukusizakala. Angithi ukuze sikusize. Angeke ngize kuhlonipha. Awusangihlonipha ngempela. Ukuze sikusize kumele usitshele thina ukuthi yini le wena okuyiyo oyifuna ukuyenza ngemali kababa wakho ukuze ukwazi ukuqhubeka uye phambili. Oqala nje engifuna ukwenza ngifuna ukwenza license. Anginayo license. Ngimdala mangimngaka. Baningi abantu abangasina ama license. Mina anginayo license. Kodwa nganginobaba onemali. Okwesibili mina isikole vele angiseyena umuntu osithandayo isikole njengamanje. Okay. Le stage sengisona. Ngifuna ukuthi ngibe usomabhizinisi. Ngikwazi ukuyimela ngiqedele ibhizinisi lami elizothi mina. Lele bengithi ngiyaliqala washisa ingodo zami. Uyazi ukuthi ziningi izinto ongazenza empilweni ngaphandle kwale business le ngoba I'm not saying li wrong. But uyazi yini ukuthi kuningi ongakwenza ukuvula ibhizinisi ekhaya ngaphandle kwalelo business? Kuningi vele uqinisile kuningi futhi nami vele hayi ukuthi bengifuna ukugxila kulele ngodi kodwa lele ngodi lona belizongiphusha ukuthi ngikwazi ukuphambili since kuyingodi lona esakho. Lona belizongiphusha ukuthi ngikwazi ukuba namabhizinisi uzazelanga lezo ngodi. Ngicela phini futhi manje yabona ayikho-ke lo muntu lona uzazelanga. Inkinga yenu ayikho nkulu kakhulu ukuthi yini bantu abanikazi baya bayenzi benkulu. Hayi inkulu kufuneka imali yabo into enemali inkulu ngempela. Ngiyavuma into enemali inkulu ngempela kodwa ngifisa ubambeleli elokuthi ukulahlekelwa izinto empilweni akungakwenzi ushintshe indlela yokuhlonipha umuntu omdala ngoba nakho ulahlekelwe ukuthini. Umuntu omdala uyohleze umuntu omdala noma ngathi ulahlekelwe yimiliyoni but uyohleze umuntu omdala. Angisho ukuthi lokho kwenziwe ubaba omncane wakho ngiyakugqugquzela noma ngithi kuhle kodwa amaphutha awenzile awangakulahlekiseli wena ngenhlonipho yokuthi ungagcina umbuka ngeso lokuthi ubaba omdala wakho ngoba ikusasa laziwe. Usazomdinga okay ukuthi ubaba omncane wakho awazi noma kusasa usazomdinga njengomuntu okuyena osele ngasesayidini lika baba wakho noma ngabe yini eyenzekile yebo ngezwe nobuhlungu bokuthi awenzelekanga iqiniso emalini yabazali bakho kodwa ngicela lokho kungashintshi emqondweni wakho ukuthi lo muntu usawumuntu omdala kuwena nendlela okhuluma ngayo. Ngiyanothisa ukuthi iyasho vele ukuthi unentukuthelo kodwa khumbula lo muntu uyena osesele emndenini wakho wakini okuyena ongathi nanoma yinini mawudinga ukuthi ushisele impepho ushiselwe nguye. Ubhuti wami angizanga ukuzokujaja noma ukuzokwahlulela yebo kube wrong lokho okwenzile ungakhumbuli ukuthi umfweni wayenengane wayishiye emabhizinisini enaniwenza nobabili. Yebo kokuzivumelwano zakho ke naye engasekho ukuthi singambuza imibuzo ayiphendulele kodwa sengicela uwenzele
lo mntwana iqiniso kokugcina uma ekhona amandla Iliphi? awukumenzise le driver's license ayifunayo ahlulekele yena ukuze sibone igalelo lakhe lokuthi uzimisele kangakanani nempilo awumenzise le driver's license ayifunayo bese eyifunela yena umsebenzi makuwukuthi uzokhuthalela ukufuna Awusole umsebenzi namatekisi lapha nerank nginawo amatekisi ngichazelile. Okay ke mfethu Ngidrivele wena futhi ungangiholeli angiyazazi ukuthi imali unjani. Angithi njengamanje sengifuna ukuyigoqa lento sengifuna sifike esisombululweni angikaze nganishayela ihlombe umuntu othi mesebona imali ashintsha abe ngomunye umuntu ngiyaye ngithi ukhulekele empilweni ukuhleza umuntu oyedwa nanoma ngabe kuthiwa isikwili kangakanani ngoba impilo ifana nesondo iyajika kanje namhlanje izinto zingakhambela kahle mfethu kusasa ngeke uzuwazi ukuthi uzobudinga bani ngiyacela ngiyancenga okugcina manje ngicela uvele umenzele iqiniso ekuthenini umenzele le driver's license ayifunayo mhlambe nesilonda sokuthi wena wavulela ubaba wakho umshwalense qede wathola zonke imali singaphela enhlizweni yakhe uma unganizalela iqiniso lokugcina Hayi akwe ngithi ngizomenzela sisi. bhuti wami ngizoyilandelela Ngithi ngizomenzela. ngizoyilandelela mina lento yokuthi uyakwenza yini kuze kuyafika ekugcineni Uyifuna nini ngiqale neumenzele license? Kodwa nje yabona nokungisondezela lo muntu futhi empilweni nami lo muntu lona okwazi ukutshela ubaba ukuthi wayesebona ukuthi ubaba uzoshona futhi aphinde azohlala nami athi ungekho into angenzela yona asisho ukuthi uzohlala nawe asikulanda ngithini ukubuyisa empangeni sizokuhlalisa la kodwa sithi yena akakwenzela iqiniso lokuthi uthole le license yena uzokhokhela indleko ze driver's license ukuze wena ube right emva kwalokho siyaqeda ngicabanga ukuthi ifair sengiphuma nelicense mina imalini kababa engaka ngiphuma Yona nelicense so uyayifuna nje ilicense athi wena kahle kahle ufuna imali yonke ufuna yonke imali yonke imali kababa wayifanele kuzomela ngithola ukhathe emalini kababa imali kababa isetshenziswa ubaba wayifanele kube khona awuyazi nje kwanawe ngidinga ingxenye ngidinga yonke imali kababa specifically awuyazi kwawena le mali ukuthi uyayimalini so manje uzokhokheleka kanjani imali ongayazi ukuthi yayimalini ulindele ukuthi thina sithi khokheleka kanjani imali ongayazi kwanawe ukuthi imalini angithi awuyazi Okay akwesenze kanje siswa njengomuntu osemabhizinisini sengiyomzamela ngembuyisela azenzele license angaphinde kodwa libekela eduze kwami asizanga phela thina ukuzoniqhelisa angithi njengamanje angaphinde njalo libekela eduze angithi njengamanje asangihloniphi lofana wangempela futhi angithi njengamanje wena bhuti wami usukhanda inkinga phezukwenye thina kahle kahle besifuna nina nobabili nikwazi ukuthelelana amanzi ngoba nisazodingana Ngimbuzela uthi imali ayifuna akafuni ukusho ukuthi ufuna yonke imali kababa. Malini imali kababa bakho engahamba nayo ngoba ngichaza ukuthi akayazi angithi na yingakho bengithi mina yingakho mina bengithi kufair specific ukuze sikwazi ukuphuma nokuthula ukuthi uwenzele lezi zinto ofuna ukuzenza uma usuwenzele lezo zinto bese ngiyakwazi ukuthi uqhubeke kahle nempilo yakho ngoba kwale mali oyilwelayo awuyazi ukuthi kwakuyimali okuyikho kukulisa kakhulu ukuthi uyazi nanokuthi ubaba wakho wayenomshwalense owayewuvulelwe nguye asesishilo kisamba semali asithola ngawo ilokho wena okulwelayo mina ngilwela ukuthi sefana ngiphuma nelicense ke manje leyo nto uhlulekile nje wena ukubala izinto oyifunayo angithi uhlulekile uyabona nje manje wona uyangibambezela nento efana ngabe sengizenzile angithi wena uhlulekile ukusho into nekhanda njalo asebenza ikhanda lakho into nekhanda engasebenzi onjani akuyena umuntu obaleka nezimali zabantu manje uyifunayo into nekhanda engasebenzi la ngicela ngicela specific uze nalabantu kade la sibuza wena manje uzongihlalisa ukuthi yini ofuna ukuyenza wayibhala izinto oyifunayo ayibala angithi ngithe ilicense nokuvusa ibhizinisi angithi phela uyasho ukuthi uzokuhlanganisela ke imali eyisamba semali akunikeze futhi sona yini futhi manje usuyifuna ke manje ngoba phela useshilo ukuthi uzokunikeza enye yengxenye yemali noma ingasekho kodwa uzoyihlanganisa aweneliseke futhi nalapha cha phela ngibona selokugqamela license kuphela nje izifu iyona into efanele ngiyithole mina ake ngithemba ukuthi kwayona le mali okuyiyona ozoyithola uzoyisebenzisa ngendlela eright vele ake sithembe ukuthi esakunikile yena leyo mali uzoyisebenzisa ngendlela eright kodwa ngiphinde ngiyagcizelela ukuthi nanoma ngabe kuthiwa yini olahlekelwe yiyona empilweni umuntu
ungayivumeli kushintshe inhlonipho noma iso obuka ngalo umuntu omdala ngoba ngelinye ilanga uyomdinga. Cha, uyavuma noma uyaphika? Indlela kade ukhuluma ngayo indlela kade ukhuluma ngayo nobaba omncane wakho ayikho yinhle. Ikhombisa ukuthi wena ukuhlaza. Cha, mina bengaqondile ukuba hlaza bamncane kodwa ziningi kakhulu izinto ezidala ukuthi ngeze ngibe hlaza. Ukube yena wayevuma mangimfonela udrop ama-calls ami yonke into mangizama ukukhulumisa nomalume akafuni ngisho ukukhuluma nabi kube kufanele ngikwenze mina. Siyavuma-ke, okay, kulungile, kwenzekile lawo maphutha enzekile. Njengamanje angithi siyawalungisa, uzoyithola le mali oyifunayo. Sizoqikelela lokho ukuthi uyayithola futhi nale driver's license oyifunayo. Bese-ke uba right kuba nokuthula. Cha, kungaba njalo kuzoba nokuthula impela ngoba ngicabanga ukuthi njengoba seshilo nje ukuthi izobe iqeqelane ngempela futhi ngoba ziningi kakhulu. Yabona ukufaka umuntu akuyonto encane ukuthi sengaze kuthiwa mina ngizoqhubeka ngizwa nomuntu wabulala ubaba kanjani. Akambulalanga nje ngoba ushilo wathi wambona ukuthi usezoshona. Unethini uthi uwambona njani ukuthi usezoshona ngakusukela ngithi uzoshona. Ngikukave. Ngoba phela wamkhave ephila ubaba engakakhuluma ukukhulu. Dadewethu ukuthi lo fana namanje usazongikhulumisa into ende sengidlulele kuyona. Lethe ngithanga ifoni. Isikhathi siyahamba mfana sengizithi eningi la egcekeni. Okay, kulungile. Ngicabanga ukuthi kuzomela sivale. Ngicela ungayigcizeleli lento yokuthi usolela kulokho ukuthi waba nesande kushoneni kwababa wakho ngoba unabo ubufakazi bakho. Uyicala ukunuka umuntu ungenabo ubufakazi baleyo nto. Ngiyovula vele icala manje. Hayi ngizolivula uthe wambona usezoshona icala nalelo. Wambona ubona nje umuntu ozoshona. Asikwazi phela bakithi ukuthi singathi sifuna ukuzolungisa inkinga kube kuba ezinye inkinga ezivuka ngaphezulu kwayo. Angithi thina bese sizama ukulungisa inkinga. Wena usukhanda ezinye inkinga ngaphezulu. Uthi uzovula icala nami mina ngizolivula. Nami ngizolivula. Ungasho kanjani ukuthi umuntu uzoshona? Akulona icala lelo. Umbona njani umuntu ozoshona? Hawu lethu uzane la sisi. Ngicela ukunishiya manje ngiyahamba. Ngabe phela nje manje. Kulungile bhuti wami, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ukungishiya nje ngoba yabona mangaphika nalengane sho sengashonela. Okay, kulungile mfethu ngoba asikwazi phela ukuthi singasala la esikufice khona. Kungcono ukuthi nathi sicela indlela sihambe. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sinikeze sona. Imali lena ifunile ngimfakele kanjani leyo mali ke leyo? No, sizoyi-arrange leyo ndlela. Ngicabanga ukuthi kuzoba fair uma ungasukhulume nami ngoba ngiyabona ukuthi imimoya yena ayizwani. So kungaba fair uma mina ngingayihlela yonke indlela ukuthi agcine uyithola kanjani, sibe nobufakazi futhi bokuthi uyitholile ukuze mayimosha noma engabuyi ngelinye ilanga esho okunye kube ukuthi wena wamkhokhela. Nami ngiyafisa ukuthola isiqiniseko sokuthi yebo wasifeza isithembiso sakho naye wasithola. Emva kwalokho-ke bese ngiyakwazi ukukhululeka. Hayi ngicela siyoxhumana ngamafoni, uzoshiya inamba zakho la sisi. Okay, kulungile. Lonto ezoba right leyo. Okay, siyabonga. Uyabona owathi imali impande yesono wayiqinisile. Silibonile-ke namhlanje udaba lwabo kabanzi behleli phansi bekhiphelana ingonyuluka. Sithola ubaba omncane uThokozani njengomuntu okuwuye owayeshiyiwe noma washiwa umfowabo emsebenzini ababewenza ndawonye. Simthole engakwazanga ukwenza iqiniso enganeni kamfowabo noma ongabanga neqiniso neze ekuthenini ingane ikwazi ukukhula. Inkinga iqala kuphi? Iqala la ekuthenini uma bephilisana uThokozani empilweni benosibusiso bobabili njengabantu abazalwa umama oyedwa. uThokozani udecide ukuthathela umfowabo umshwayilense ukuthi uma seshonile bese kuba inkinga kakhulu ngoba unemali owayithola. Uma eyithola leyo mali ithi ke into wamvulela kanjani umshwayilense noma into ebuzwa ingane yakhe uSpesihle uthi wamvulelelana ubaba umshwayilense ngoba wawufuna isamba semali osasizophuma kuwo na. Uyabona ngathi uma uvulela umuntu wakini umshwayilense ungahlala nomndeni phansi niyidiscussa lento niba involve futhi nabantwana ukuthi ngidecide ukuvulela ubani umshwayilense ukuze ngelinye ilanga kungabi bikho ukuxabana noma engathi uma kukhona oyedwa ohamba emhlabeni bese kuthiwa yingoba wena unesandla ekuhambeni kwakhe ngoba wawufuna le mali yomshwayilense owamvulela yona. Kwesinye isikhathi suke sithi singabantu noma singamalungu omndeni siyasiza noma sivalelana ihlazo kanti awazi ukuthi usuyinikeza inkinga engaphezulu kwaleyo obuthi uyinqanda.
Njengamanje akasekho usibusise emhlabeni asazi ukuthi sasithini sivumelwane sakhe nomfowabo ekuthenini ezegcine kube nguye umuntu omvulela umshwalense enganeni sekusala lele lokuthi ivele wamvulela umshwalense ngoba efuna ukumketula noma efuna ukumbulala ekungeke ke size sikufakaze kakhulu noma sigcizelele kakhulu ngoba asazi ukuthi sasithini sivumelwane sabo nobudlelwane babo babunga kanani ngoba sikhuluma ngomuntu oyedwa kodwa akasekho omunye kuyiphendulela nansi inkinga enkulu uma sekuphuma imali zomsebenzi noma zebhizinisi abaqala ndawonye usedecide uthokozana ukuhamba ekhaya ashiye ingane kamfowabo ingenalutho ingane yaphoqeleka ukubuyela ekhaya komawayo iyoqala phansi impilo noma iyobika usizi lwayo ukuze ikwazi ukuqhubeka iphile mabefika ekhaya komama bayayimukela bayiphatha kahle okubhlungu wathi mehamba uthokozana wahamba nesamba semali noma wahamba nenzuzo yomsebenzi ababekade bowusebenzele bobabili benomfowabo wadecide ukuhamba nawo inkinga enkulu noma ubuhlungu obukhulu washinga nekamfowabo ingenayo omunye umuntu engaphephela kuye noma engakhalela kuyena ngoba yayithembe yena njengomuntu okuwuye owayisondelene kakhulu nobabwayo iyasala ingane iyaqhubeka ikhula nenzondo yokuthi ongenzeka ukuba ubaba omncane wayinesandla ekushoneni kababa noma ubaba omncane akabanga neqiniso ekuthenini ubaba meseshonile thina mina ngijengengane yakhe ngingayitholi inzuzo yomsebenzi kababa ithi ke iphinde yazama ukuzenzela yona umsebenzi wasekhaya noma ukuvusa yathola isabotage eneqiniso lokuthi isabotage uyena noma enesiqiniseko yona sokuthi nguye umuntu obenesandla ngoba engafuni ukuthi iqhubeke ivuke nalomsebenzi hey ebhlungu indaba yanamhlanje ibhlungu ngendlela eyisimanga ngoba sithola usiphesihle eselahlekelwa inhlonipho yokuhlonipha ubaba omncane wakhe ngenxa yamaphutha ubaba omncane awenzile empilweni noma yongakwazi ukwenzela abantu iqiniso uyabona into enemali phakathi ifune ngathi ungazenzela wena yonke into uyisebenzele uwedwa ngoba imali iyaxabanisa imali yenza ukuthi ushintshe ube uhlobo lomuntu ongayitshela ukuthi uyoba yilona imali iyenza ukuthi uvuke ubulwane ongakazi uzubucabanga empilweni engathithi uma umuntu ungakhuleka ukhulekela ukuthi nanoma ngayisiphi isikhathi makufika isilingo semali noma makwenzeka uNkulunkulu engibusisa ngemali kodwa ayingangishintshi ubumina ayingashintshi ukuthi ngenze iqiniso ngenze lo munye umuntu ngoba imndeni eminingi iyachitheka ngenxa yemali imndeni eminingi iyabulalana ngenxa yemali imndeni eminingi igcina isiphilelana ngendlela engalungile ngesimo sokuthi inkinga yaqala emalini imali yayidala inzondo akasenayo inhlonipho usiphesihle kababa omncane wakho useyibone ngathi ngeke azamdinge ngesimo sokuthi kwangena imali phakathi okuyikababa wakhe uthi ke njengamanje ulwela ukuthi athole ingcenye yemali kababa wakhe bese kwazi ukuqhubeka nempilo uthi kubaba omncane wakhe kulungile uzomenzela lelo qiniso ukuze akwazi ukuqhubeka nempilo okubhlungu kakhulu uma sebenzelene leli qiniso bathi abasafuni enye into eyophinde ibahlanganise ndawonye okhomba ukuthi lowo mndeni usaqhekezekile noma usahlukene ngendlela yokuthi mangangena isitha phakathi kwabo kuzoba lula ngoba sinayo indlela yokungena phakathi nendawo kwabo ngoba vela bezwana engathithi uma umuntu ungathi uma uthatha izinqumo namhlanje empilweni noma uma uzothatha izinqumo ezithinta impilo zabanye abantu yiba nabo ofakazi abaseduze kwakho ukuze ngelinye ilanga ungabonakali njengomuntu ongenalo iqiniso futhi ongenzeli abanye abantu iqiniso mina Sitetelegu Ntokazi yakwaNdlovu ulibonile udaba lwanamhlanje salikhuluma salidingida saliphetha ngiyakuthembisa futhi noma yinini noma yikuphi siyafika qathatha okwakho ukuthi ungasuki kwiStetelegu Media ngaso sonke isikhathi uma ungena kusona ukhumbule ukuthi uma ungaka-subscribe uvela ugijime uyochofoza usubscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uStetelegu uma esuke sephaka ephakela umsebenzi olandelayo ube ngowokuqala ukuwubona futhi ungaphuthi noma ngabe imuphi umsebenzi esiwukhiphayo okunye futhi ungakhohlwa ukuya lapha ku Facebook ufike usearch iStetelegu Media ufike ufollow lelo page ukuze ngaso sonke isikhathi ukwazi ukuqhubeka uxhumane noStetelegu ku TikTok ukhona uStetelegu umlandele mina Sitetelegu Intokazi yakwaNdlovu sengisho njalo kuwe ngithi
umnandi sawubona ubhlungu sala kahle namhlanje istetele gumita siphinde senza njalo futhi asibonaneni futhi ngokuzayo.